Kwenzani? Mawungitshela manje wena ukuthi mawungitshela manje ukuthi icase yami yaphili ayingenanga. No, come on man. Ngiyakukhokhela wena man. Usho ukuthi mina ngikhokhela ukuthi wena ungitshela istory vele leso ngitshela sona. No, istory wena ngicabanga ukuthi ngisawotela la ngikhona. Azi mawabona lokudla engikudlayo lana. Uyazi udlala endaweni enjani? Mattress wakhona kuwabona mncane kanjani? Hayi come on wena man. Angike eParis lapho uzwa khona ama-wine man. Your hell. Ngikhiphe la kule ndawo man, ngikhiphe lana man. Otherwise yazini phela la. Uma ungangikhiphi la mina ngizokusa kwafiyo. Tshela. Yeah. Khiphe la kule ndawo man, otherwise ngizothola omunye umuntu ozongikhipha lana man. Ha! You vagabond man. Dr. Ngolo, sawisikhathi samsiseleni.